Le nto angisebenzile nayo ngo-2010 mangaphosisi ngangihlala eJipha hostel eBlock 3 ngaleso sikhathi. Yeah. Nami ngiso-MC nje wayifika ngaleso sikhathi angimukela le ndoda lena saphatha uhlelo nayo. Kodwa lokhu ayikho noma sevele yikho angikaze ngibe nakho ukukusola ngaphandle kokuthi ngize ngathipiswa abanye abantu bekhuluma nje eminyakeni edlule noma omunye umfana wayesejulisi komunye umcimbi futhi wayizolo emangaphosisi oselapha ejulisi lifestyle wathi umjida lona wahlambalaza kabi ngaphatheka kabi lo mjida mayethi eyi sengiyanisaba nobo MC niyajikelana ebusuku anginenye insizwa lapha kamaphumulo bathi umjida omunye MC sihambela nje sizoyibona umcimbi esasingasiyona ngisho ingxenye yawo. Awu ngithi mina hayi kahle ndoda uthini kithi uthi hawu niyajikelana ebusuku nina hayi ngithi mina hayi khuluma nabanye o-MC nje abaningenyana sine-group-ke thina yethu njengo-MC ethiwa isiqaqaso MC esikhuluma nje khona siyisodwa njengo-MC ikakhulukazi o-MC bala eGoli ngikhuluma ngongubane umfambomvu ngikhuluma ngami ngikhuluma ngomjida ngikhuluma ngokuthi uPopo uthenga usheleni obobo onto ezinhle bonke labo MC baziyo bala eGoli sisonke lapha egroupini. Ngase ngithi fahla le ndaba egroupini ukuthi hayi bo yazi ukhona umfana okhulume kanje ejulisi. Madoda kodwa ubani lo muntu loyo ohlambalaza igama lethu. Akekho umuntu waphumela ukuba lapho umuntu angaza. Kuthe manje uma sekunje isimo sesinje la masishini ngaphinda ngamfonela futhi ngafonela ungubane okokuqala. Ngathi wengubane mina ngilapha eshakwelwandle nenzani lapha eGoli ngintela nje ubonga wasemachunweni. Awathi yena hayi mculi lento le inesikhathi akayizwa yena uyabona. Kodwa ukizwa kwakhe wambuza ngoba khona umculi wayekhala wathi le ndoda ithe akeze ne-CD yakhe bezweyilalela. And then mayifika le CD yakhona ngathi umfana wabe sebusuke sembhudubeza ngendlela bembhudubeza ngakhona noma wakuthiwa ngathi kuyaphuzwa igama elihamba phambili kuthiwa kuyaphuzwa uqala utholakala kalula mawuphuza. Mhlawumbe mina-ke mawulento yakhe esikhona ingoba vele ngizange ngizibe nenhlahla umcimbi wosikhiphela ngaphandle la sizolala khona ndawonye. Okwesibili nginkunzi mina eyilisoka nje kucacayo yaziwa ukuthi isoka. Shikise emcimbini mina mhlawumbe ngizongihamba nentombi ngicacile mina. So kwesinye isikhathi kunzima mhlawumbe umuntu eveze kumina ukuthi uhlobo luni kapenda ngoba uyabona ukuthi la vele sizocabana ngoba uzobe ngifaka manje endleleni engakaze ngihambe ngayo futhi angibona ukuthi akusona ehamba mina. Angisho ukuthi abaculi abathile mhlawumbe akhombisa ukubabhudubeza noba bebenzani nabo bebe act ngathi bayizintombi kuye I don't know but ngikhulumela mina ukuthi ngoba ngeke ngezwe umunye umsakazi khuluma nje kwesinye isiteshi angeke ngisiphahluka athi hayi umuntu engicabanga ukuthi umazi kabanzi nomuntu ubakhe asebenze naye shuthi-ke wamphenqa naye ngathi oh bese nomama wami lendlini lapha yazi vele ngathi ubaka ngathi la emhlophe. So ngase ngimfonela lo ndoda ngimfonelile mina directly ngathi mina nenzani lapha eGoli sengifonela yena-ke manje ngqo ngathi nenzani lapha eGoli kwathiwa nidla abanye abafana. Lithe lakhe igama hayi wemcuno sebehlulwe umculo njengoba sebehlulwe umculo bayabona ukuthi trending yabo into engekho manje they are try uba famous bazama udumo ngaye ukube kuthiwa bakhe ngayenza lento wayengakubambanga pho wena ngoba wena umuntu okudala ngamazi. Ngithi phela mhlawumbe mina ngikho muhle mhlawumbe wona bayachaza bayanjani phela ngikwazi lokhu nje ngitshelwa eqhamuka ngawe into engayazi le. So kubalekile ukuthi ngibuze ngizwe ngawe cha waphika futhi kwamanje lapha futhi weyibangela nje umsini wathi awukuswela ngolesithathu ngolesine nolesihlanu nomgqibelo wena mchunu ngifuna late lezo nsuku zontathu belibhubha ngifuna izintatheli ngapha nangapha ikakhulukazi abaculi abathi ngibenze lento abaculi baseThekwini
ngidibana nabo kuphi nabaculi baseThekwini. So into enjalo. So into engayichaza mina noma ngikhulume ngalento abantu angeke bekhulume ngawe bebe more than 5 kungekho into ekhona. Angisho ukuthi ubani unjani kodwa akumelanga abantu bekhulume kanjalo ngawe entweni ongayenzi. Futhi uma ngabe uyenza into enjengalena mina ngeke ngithi ayisilona ihlazo lento. Kunabantu abaningi kabi thina sibajwayele abaphila nje ukuthi mina ngiyilento ethile. Ngenze example nje umuntu engingamaziyo ukuthi noma ngathiwa uyeza ukuthi bengikhuluma ngaye futhi umuntu engaziyo ukuthi uyazi ukuthi nami ngiyamtshela lento ukuthi yebo wena uyilento ehleke futhi. Untombi eningi thina semjwayele. Intombi eningi simjwayele sisho noma yini esifuna ukuyisho ukuthi intombi eningi. Intombi eningi uyilento ayiyona and wasemnambithi. Okusho ukuthi noma ngabe usuka kuyiphi indawo akusilona icala indlela osukwakhiwe ngayo. Uma uzophumela obala kube yilokho finish. Ngoba njengoba nje nayo ngizwe nje into eziningi ekhulunywa ukuthi umculo othile wenze ukuthi umculo omthile wenze ukuthi umculo othile wenze lento le iyihlazo ngoba igcina ilimaza nobudlelwane balaba abantu abathile ababalwa la entweni engayikho kahle. Singamadoda sizinsizwa sifuna ukwakha imizwa yobaba asiphelele edumeni lomculo asiphelele ngokujabula ukuthi kukhulunywa ngathi emcimbini othile noma kukhulunywa ngathi efonini kuma-social networks. Asasijabulele leyo nto thina. Kukhona lapho esilimaza khona ekusaseni lethu. Ngibuka nje abaculi abaningi engizwa kuthiwa noba abanye abakaze beyiveze lento, abakaze bekhuluma ngayo. Kukhuluma abanye and laba bakhuluma ngalento they are talking public. Kodwa mhlawumbe lo muntu wamtshela ngasese akacabanga ngani ukuthi ngesikhathi amtshela ngasese ingoba lento engafuni ukuthi iyaziwe ngendlela ayibonayo ukuthi izolimaza umsebenzi wakhe iphinde ilimaze nobuntu bakhe nje kumndeni wakhe. Into engike ngiyithanda ngayo isiqiniseko ngithanda ubuyolico nokuhlakanipha ngoba mina ngithanda ukuthi ngikhulume into engasiyona ngomuntu. Ngithanda ubuyolico nokuhlakanipha, yabo. So and unezwi elifika kubantu abaningi ngo2 seconds. Okufanele sikuncoma ukuphila singalindi ukuthi ufe besiqamba amanga lapha kini sisenzele ukuthi kujatshule kuthi bekhona ubani nobani. Lokho siyakuqonda futhi siyakuthanda kakhulu, yabo. So izinto ezinjengalezi zibalulekile ukuthi ukhulunywe ngazo nikhulume ngazo bese nibheka ubungozi bokuthi zilimaza kuphi futhi ngale komculo kuphela nasemntwini nje ekutheni siphume emagcikeni emakhaya sifuna ukuganwa siyalobola sibhizi izinto eziningi sibhizi thina. Manje ke uma kuzoqhamuka umuntu nje example nje ngezwe umjida nje lothi kuma eredweni azothi ubakhe uyamazi lo muntu ngoba yena MC abasebenze naye ngaphambi kokuthi kufike ongubane noma Ntombela nobani bani bangifike bafice sengikhona endimeni labo bantu, uyabo. Bangifice sengikhona futhi nginesikhathi ngisebenza nayo le ndoda. So ke awukwazi ukuthi ukhulume emsakazweni bese ufaka igama lami elithi mina ngiyamazi lo muntu. Uthi umkama kathini? Uthi lo muntu lona engigubuzela naye athini? Uyayibona lo nto? Ubuciko bakho-ke mina ngifuna ube nobuhlakani ngabo. Ukuqhakambise ukuthi le nto le ububi bayo nalabulimaza khona abugcini ngokulimaza la bugcine bulimaza nala. Ihlazo leli akusonto encane le inkulu kabi lento ihlazo iwubulela uqedwe umndeni. Ukhona umuntu ozobana lokho umsuka umchuni uye umchuni impela lo. Bakho umchuni enkandla. Ngiyakuzwa mina mntakamkhulu inkulumo yakho ukuthi isokile futhi indlela ofisa ukuyibeka ngakhona ufisa ukuthi abantu benganibaphi ngabhande linye ngoba anifanani.
Singakubuka njengabaculi abakhulumayo ukuthi ngehlelwe isimo esinje endaweni enje. Kofanele singabablame ngoba akubona abasuke beyisukela. Ngicabanga ukuthi nina njengo-MC mongabe uthi khona la nixhumana khona bese kuyithuba-ke leli lokuthi uma ngabe nikwazi ukuxhumana nomkhaya wethu thina ngoba wangakithi umshazi bonke benongubani otshitshi iy'nkabi zangakithi lozo. Ngicabanga ukuthi bese kuyisikhathi sokuthi nina nibe nesibindi sokuthi nimqonde-ke lo muntu ngoba nisondelene naye, nimbize nihlale naye phansi into cha ndoda ngeke salwisana nendlela ozizwa ngayo. Uma ngabe kuwukuthi unjalo, enza indlela yokuthi uma wenza iy'nto zakho lezi abathi uyazenza because akusinto yedwa futhi bakhuluma ilanguage efanayo laba bantu laba. Asingeke sithi ukwenzile ngeke sithi awukwenzanga, kodwa besingathi mhlampe bheka abantu ozophila nabo, laba bantu okufanele siphile nabo thina sonke singo-MC ukuze kungonakali igama lethu. Dlalela kude nabo ngoba ekugcineni manje sekuzoba sengathi sonke singo-MC senza nje ebantwini ebefuna usiza into efana nalokho. Lokho-ke ngicabanga ukuthi akusikhona ukumphoqa umuntu usuke senilulekana njengabantu ekuthenini into ezoba yihlazo ezongcolisa igama lethu asiyivikele ekuthenini ngoba phela uma ukuthi unjalo ayikho into e-wrong because impilo esiphilwa njengoba uchaza nje. Kodwa-ke phela yenze nabantu abazofuna ukuyiphila leyo mpilo musa ukufuna ukusebenzisa ama-powers akho kubantu abangayiphili leyo mpilo ngoba kusasa imoshani igama lethu sisonke kuzobe ngathi sonke sinjani mesisiza umuntu sikanjalo. Sometimes bengilinganisa ngathi mhlawumbe futhi khona umuntu ongambona ukuthi lo muntu unethalente futhi ngendlela angakhona uphokophelele ukuya phambili ufisa ukumsiza, kodwa ngesimo sokuthi uphila nabantu abakufaniswa nalaba bantu abanjalo sezothini igama nosibani useqalile usenza abantu kanje kanti yaloyo ndawo uyenza ngenhloso yokuthi uzwa into ekufanele isetshenziswe kumuntu usebenzisa uthando lwakho nokuthi kuphumelele iphupho lakhe. Kodwa inkinga usuthi usebenzise eduze kobani kwabantu abanegama elibi. Reason why utshela ukuthi ngakini uma uzwana nabantu abayizigebengu kunokwenzeka nawe ugcina usushawa ukuthi uma ushawa bethi abakini sasinaye thi uzwana kanjani ey'gebengu engagangeni. Yabo into efana naloyo. Ngibheka nje nesimo sokuthi khona omunye umculi ngelinye ilanga ozothola ukuthi waseThekwini mhlawumbe ezophefumula eGoli akanayo indawo yokulala. Lo muntu awusakwazi ukumsiza, usabela ukuthi uzothi uma uthi uyathetha hawu seqalileke sebe ungenza ukuthi le nto le ilihlazo khona insizwa ekhulumayo lapha ilihlazo nje elikhulu kumuntu osuke ephila impilo efana nale mina engiyiphilayo. Mina nje angifuni ukufihla lokhu. Le nto yabo nje wathi ngiqale nje ngifone ngubani ngiqeda ngafonela yena. Mina ngizokwenza iplan lokuthi ngiye ngapha eJozi eJP ngoba ngihlala kwenye indawo nje elinye elokishini ethile. Ngiye khona ohlala phansi kuyikhulunywa lento ngoba isekukhona lapho khona esenza thina umsebenzi wethu ungabi muhle. Uyazi ayikho into ecasula njengokuthi ufike ungaveli kwiphephandaba wenza kahle kungakhulunywa ngawe emaredweni unobuyolico nobuciko nobuhlakani bokwenza umsebenzi bese kuthi lapho khona kuvela into ebhedayo eyihlambalazo nengasile nje engangokuthi ngingakhulunywa ngayo uzungene wena bese ungena lapho ilihlazo-ke iyacasula leyo nto leyo ngoba kwayena nje njengobona ebhalwe kangaka these days u-MC omdala lo oneminyakanyaka eminingi okunabaculi abaningi abavezile ngokumsebenzi wakhe waphinda futhi wabeka ebalazweni kuyaziwa lokho eNingizimu Afrika kodwa abakazi ikhulunywa ngayo eredweni ngalokho anconywa kakhulu. Benginayo nje lapho kumsakazo uKhozi FM kuhlo usiginga ingoma kwezekhethelo lapho ku-PK benobingelela sasisonke lapho khona umuntu la kungibuza ekhuluma ethi no-MC sebaningi ngimdala nje ku-MC ukuthi uba ngumuntu nje ongayiqhakambisa kusomabhizinisi ngibhizinisi namabhizinisi ngumuntu ongabonakali noma kuphi njalo njalo ukuthi lakhe eJip nangu bakhe nakuphi indoda ebhizi kakhulu uma ungangibona mhlawumbe ungakhaleli ukuphila njengami khona isuke ngizwa ikhuluma into engayizwa kahle la ebhalayo la. So manje-ke kubalulekile ukuthi le nto le beyibheke naye mfowethu iyihlazo indaba ukuthi wena uzobhalwa mhla kubhalwe into ethe phecelezi kodwa ungabhalwe entweni ezinhle. Kufuneka ucacise uma uthi uphila le mpilo ayiphilayo ukuthi uyayiphila akekho wrong indlela adalwe ngayo kodwa ngithandele ukuthi mawuthi
avele obala ukuthi uphila empilweni futhi akanankinga. Baningi abantu abaphila lento abayiphilayo uma ukuthi uyayiphila ngoba kimi uqhathululile waphika wathi cha uyasukelwa abaculi bafuna i-trending egameni lakhe. Mina mnewethu mhlampe ukuthi sicijane njengey'nsizwa nangamajongo esihlela uma ngabe nizoba naso isibindi sokuthi nikhulume naye for nani ukuklina igama leni bekungathi mina bengingaba isenzo esihle sokuthi before nithole ukuthi lento yenzekile noma yenzekanga ngoba phela khona ekugcineni indlela yokuthi kutholakale futhi nabantu abenzile since besho ukuthi kwenzakaleni ngicabanga ukuthi kulula. Bekufanele nibe naso isibindi sokuthi siyavuma ukuthi ubani ngabe uhlala endaweni ethize. Akukho yini lapho khona kwaba khona isikhathi sokuthi efike la ngawe. Uma engakuphika lokho ngicaliseni namandla nene njengo-MC ukuthi nimfonele sibani kwake kwenzekani ngesikhathi esithize wafika la. Ngicabanga ukuthi if umuntu kulonto eyenzeka kuyena efike la mengabe ethi kunina ningabanye o-MC sekufanele nani nibuke ngendlela ukuthi kahle asho lento eyiphikayo wena ngenzeka ukuthi khona because lo muntu manje uyakufakaza ukuthi lento wena uyenzile kodwa kuphela wena uyayifihla. Asihloniphaneni-ke nathi singo-MC sisodwa. Wena vikela isithunzi sethu nathi sizama ukuthi sikulungisise le nkinga yakho. Iphile impilo yakho ngendlela yakho ngoba ngeke sikunqabele ekugcineni wena uzodwa uphila kanjani. Kodwa musu ukwenza kubantu esisebenza ngabo ngoba ekugcineni le nhlamba lena kusiyona yakho sekuyethu sonke manje. Yebo. Yabona nje ukhaza ngimfonele mina ukhaza. Ngimfonele le ndoda. Ngayifona ngathi mina hawu ndoda. Awuyiphinde lento usuyiphinda kimi ngifuna ukuzwa indaba ngalento. Wayichaza futhi umfana. Wayichaza kakhulu uyabo. So ke engangokuthi ke mina engingakusho ukuthi ilento eyishoyo ukuthi lento ayilimazi umuntu oyedwa. Ilimaza abantu abaningi. Ifike ilimaze u-MC egameni labo lokusebenza. Iphinde ilimaza abantu esisebenza nabo kulento okungabaculi. Ongabaculi nje. Lento lena iyayilimaza igama lomuntu. Lethi imbi uma ngabe ubona singahambi singasiyona asiyazi kabanzi vele siyayigxeka ngoba asiphili yona. Lethi ifana ukuthi umuntu uyaganga. Ukuganga ku-wrong but noma ngazi uganga kodwa uyazi ukuganga ku-wrong. So into enjengalena-ke ubhodubeza umuntu noma ngabe-ke mhlawumbe yileyo nto awunalo ilungelo lokudoma umuntu umqondo bese umenza izinto ezi-wrong. Icala lelo. Isho intombi ephelele yena uphelele. Uma uyibhudubeze ingavumelanga icala lelo. Icala nokuthi futhi enye into futhi efuneka mayisibheke ngelinye futhi ihle futhi ukuthi abaculi abaningi abavela la bonke bathi bayaphunyula. Bonke bayaphunyula. Wathi ngizama ngaphunyula. Into ebuhlungu namntaka babo ukuthi nakho umkhaya wethu akasekho iqhisazi elidala exolisa nkusamlo esithinta igama lomuntu engasekho. Ubufakazi obuvelayo noma kungaphatheki phela ngoba akasekho bekuthiwa khona mhlawumbe ngabe uyayiphawulela uthi uyayazi into lo. Cha engathi yena lashelela impela. Ubani lo? Engathi lashelela uyidoti. Ngoba webhuti lento angifuna ukukhuluma iphutha ngicabanga ukuthi sonke sasingayazi. Yabona if umuntu umuntu kunento okuthiwa uphila nayo kodwa mayisuke iyipheni kuyena ugcina ekhulumile ngelinye ilanga. Lento lo mfana okhaza wayiveza la ukusuka nje kwayihambisa izifike ekuthenini ibe yilento yagcina isiyiyona ngendlela okwenzeka ngakhona. Wasekuveza futhi ukuthi wathi mayifika estudio elibeka udaba lokuthi bantu njengoba ngila endawo kubili emumva nginayo kanti khona abanye ozakwabo abasebenza ngamusic ababekhona nabo bakuveza ukuthi hayi nabanye izimo ey'fana nalozo layekeza behlela ziqhamuka kuyena kulowo muntu. So manje if abantu beqhamuka bekhula ngicabanga ukuthi mina ngampela ngoba phela umkhaya uma ukuthi uzizwa kanjalo cha wena iphutha akanalo ngokuzizwa kanjalo. Iphutha elikhona ukuthi esebenzisa amandla akhe nangomsebenzi wenu not wakhe ngoba akayenzi yedwa lento le ekutheni nigcine sezeyisa iy'nhloso zakhe. Ngicabanga ukuthi
uma ningabe noba nesibindi sokuthi nikhulume naye nizame ukuthi nibonisane ekutheni cha Nkunzi ungayiphila into yakho uma ufuna ukuyiphila futhi ayikho into erong ngayo kodwa musuke uyiphila ngomsebenzi ngicabanga ukuthi nobe nimsiza ngoba lento ibuhlungu ukuthi mfethu kusuka ingane ihambe ifuna ulusizo ngoba uyabona mekukhulunywa ngento yomusic umuntu ongayazi ngeke eze i-understand leya nto mfethu ihamba nemimoya emibi umculo ukuthi uyaphuma kona kubuye kuyifikele khona ukuthi lento yenza kahle kahle umuntu osuke ephokophelela ukucula engenza noma ngabe yini engamenza ukuthi eye phambili kodwa mase kufika kulezi igaba lezi ngicabanga ukuthi kusuke sekunzima kakhulu yabo ngicabanga ukuthi mhlawumbe njengoba u-MC nje lento engizoyikhuluma mhlawumbe uzoyifakaza ukuthi uma ngabe nenza i-prom mhlawumbe abaculi abangapheki ka-20 abasuke befuna ukuzwa lapho bayafona lowo muntu uyambona akakhathalele uzomosha imali yakhe uzomosha isikhathi sakhe kodwa ngenhloso yokuthi lento yena engaphakathi kuyena ufuna ukuyiveza kubantu ufuna ukuhamba afike lapho uyabona-ke uma sethola indlela kuthiwa sizokusiza la kanti ekugcineni ufuna ukuthi ehambe eyoba nesimo esikanjalo leyo nto leyo isi-wrong kakhulu wena ususebenzisa amandla akho ngokuthi ungamezelani umuntu ubheke kwempilo yakhe isi-wrong loo nto lethi fana nokuthi thola ingane yentombazane ikhuphile ekhaya elihluphekayo bese uyikhangisa ukuthi uyenza ukuthi nokuthi kuzulale nayo uma uyibheka nje leyo nto inhlambi imbi kabi ngoba into efike yenzeke ngalabaculi basuke befuna usizo kuthina mina sithemba sifuna abaculi usuku nosuku sithola ama-calls from ama-artist becela abanye baze bacele ngisho ukuthi mfowethu ngicela ungixhasa uyabona ukuthi ngikhiphe nje i-CD uyabona ingenza ukuthi kuningi abakucela kithi abaculi siyakwazi lokho kodwa kuyimfihlo yethu ngokuthi abafowethu umuntu uma ngabe ngabo kade ngikhala nje ensukwini ngikhala nje ibhubha ngithi mina umabutho loya muntu uyiciko ngendlela esimanga uyigaga akekho umuntu ongamazi umabutho owazi umculo ngaphandle komuntu nje ofika kulento okhuluma kwezokukhulunywa so umabutho uyigagu la ngempela manje-ke abantu abanjengalabo uthola ukuthi ngesimo somsebenzi bayadungazela bafuna usizo bese umthatha wena uzomenza into enjengaleyo umbulale kabile nenkinga bese ugcina manje eyibone se-wrong ngokuthola usizo lakho ngoba uthola ngaliningi. It doesn't make sense akuhambi kahle so lento le isithinta thina la singena khona njengo-MC singenela lapho khona sekuthiwa o-MC basegoli balibhubhisa iyahlaba-ke lapho singoba umkhaya nje uma ukuthi lento iyiqiniso yokuthi uyayenza ngempela ukuthi efuna ukubhebha iy'ngane akayiyeke lonto akafuna indoda azoyibhebha nje uma ethanda ukubhebha indoda ayefuyeke nje ukuganga ngabantu ngoba nakho efuna usizo ngeke siyimbele nje loo nto yakhe leli iy'jobo liyasiphoxa manje singasuka-le kangoni ukuthi yathi sobhebha indoda egoli yasisiza ingane bafowethu hayi liyaphila kodwa bafowethu sikhona Nkunzi ngakithi hamba kahle hayi bafowethu hayi bathini baqhamuka abantu nge-15 hey no mfethu angifuni ukuphosisa Nkunzi yami bengingekaziwa lutho okay kodwa hayi ekeqhutsheke nakho engathi mhlawumbe sibile nhla sathola uza kwabo womshazi mhlawumbe bazokwazi ukumbonisa umkhaya hayi bafethu ngeke hey engadlali ngephoba umkhaya manje hayi bafethu hayi bafethu ikinga kodwa-ke mfethu bethu simanga abaculi kodwa nabo into ebashaya kakhulu bajaha udumo mfethu yabona abaculi abasafika hayi bajaha udumo kakhulu nayo-ke into ebuyibalimaza yabo because umuntu uvela afika athi mina ngizokwenza ukuthi uthandwe abantu yabo ngaso sonke isikhathi so ebese uma wena usuvuma lokho bese umuntu ethola isikhathi sokuthi akusebenzise nanoma yini okufanele ukuthi uyenze yabo akutshela umuntu ukuthi yenza lokhu uvume because vele uvume kwasekuqaleni yabo wathi uzokwenza noma yini azoyisho yena yabo
So into nje eshabaculi special abancane bajaha udumo kakhulu. Yeah. Lisizana udumo kodwa mntaka baba ukuthi ungaze usuke kumkakho eThekwini mhlawumbe udlala eThekwini mhlawumbe udlala eSoweto uzolala mhlawumbe eJeep noma mhlawumbe uzolala mhlawumbe eDenver embhedeni uma ngizokhuluma umbhede emncane sho umbhede emncane ihostel leyo nto leyo awulali uthela ama-double bed indaba yombhede emncane ayisekho leyo nto leyo ihostel leyo mbhede emncane manje-ke ubhuquzele udumo ngoba iningi labo ngikutshele nje ngizokubeka ngathi ngiyahlambalaza ukuthi kuyiqiniso iningi laba labantu abalihubha udumo ngokubuka kakhulu kuma-social networks abanalutho Rasta abanalutho mntakababa abanalutho ngempela udumo nje olungenamali umbhedo ukunokuthi ungaze unqunele ulikhumele ibhulukwe it doesn't make sense. Yeah. Kunjalo mfana. Hayi khona kubukeki mfethu kuyijongo usulengise uBrentwood manje lapha yabo kunensizwa nje phesha ngemuva yabo kodwa bafethu yabona ukufuna udumo yabona ukufuna udumo bafa ukufuna udumo ngane yakwethu mengilinganisa nginamandla okukwazi ukukusiza wena ufuna udumo noma mhlawumbe ufuna ukusizakala mina ngingathathi inhlupheko yakho mase ngifuna ukuyisebenzisa ngendlela yami if kuwukuthi angifuni ukukusiza nginqaba ukukusiza ngingakwenzi lokho hhayi ukuthi ngisebenzisa inhlupheko yakho ukuthi ngikusize mase ngiyakuxhaphaza ngoba ekugcineni lento ilimaza wena ngoba wena uphila nalesilonda sokuthi kwakade lento noma sengiyijabulela kodwa into yangehlela ekazi izingiphathe kahle ngelinye ilanga kuthi mina nginomcimbi ngihlela umcimbi ngikubizile wena ngithi mina ngiyazi ngenzani kwenu vele ufuna ukuphatha isibhamu ngenxa yokuthi une-enge ufike ungidubele phambi kwabantu la abantu bexaye ukuthi uyahlangana kanti umbulalela into yazi ukuthi ungibulalelani abinto efana naloyo mina ngiyabonga ukuthi qhamuka umuntu o-MC la fanele bebe nesibindi nabo ekuthenini bekline igama labo ngalo muntu olushayo ngoba noma ngeke ngithi mina le nto abayishoyo abafana amaqamba amanga kodwa nginakho ukuthi le nto abayishoyo yenzeka ashiye ukuthi mhlawumbe ayiphumelelanga le ndlela eyiplanwa ngayo ngoba ekugcineni ngekho umuntu avele esuke nje emehlanganeni bebe ngako MC ezoshuza yena yedwa eThekwini khona oKiss Before khona osomnyama khona obani inqwaba naseThekwini akayedwa onokunya kodwa silizwe leli iphunga leli liqhamuka nomuntu oyedwa nangala eGoli bayinqwaba MC liqhamuka kulo muntu oyedwa khomba ukuthi banakho ukuthi mhlawumbe into efana nale wake wayisikaza kubantu noma mina ngeke ngaliqakhula igama lomuntu khona nje umjida olapha eJipi ocula umaskandi kodwa nganomsa ucula manje kade ngamgcina ngeke ngize ngimbeke indawo abakuzona ukuze ningamboni ubani wakwangixoxela lento ukuthi hayi le ndoda le uhamba waya kukho kahle ngathi mina hawu kwahle bomnumzane ngoba le nsizwa yangakithi nje ngingakazi nami ukuthi khona ukukhuluma kunjalo kwathi eqhamuka nokhaza ngathi nayi lento eyishiwo ngalo muntu iyenzeka ngempela yabona so nje ufuna ukukhuzwa ngicabanga ukuthi uma ngabe insizwa ezoba nesibindi ihlale phansi naye zimbize kufanele zimnike futhi ilungelo lokuthi cha ndoda uma kuwukuthi imizwa yakho iholela lapho ukuze ungajajeki funa abantu ozoyenza nabo lento yakho kodwa abantu esisebenza nabo kanye nawe ungabafaki kule nkinga ngoba manje kugcineni imoshe igama lethu lento yenzayo kodwa nje wesimanga mina bhuti into engayisho abaculi abafunda ukulinda mfethu uyabona nje uma uyi-artist usafika endimeni funda nje ukulinda baba yabo isikhathi sakho mfethu siyoze sifike yabo siyoze sifike isikhathi sakho uyazi mfethu ngenza isibonelo nje kulo mfethu lo engimlandelayo mina mfethu lo muntu ulindile lo yabo ulinde isikhathi eside mfethu ukuthi isikhathi sakhe size sifike uyabona uma esuka ethi isikhathi sami manje usho futhi ngempela ngoba akadlali uyabo because ulinde isikhathi eside elwa nokuthi kuvele lokhu akulwelakho uyabo saze safika isikhathi sakhe sekuyisikhathi sakhe manje into esha abaculi abafuna ukulinda umculo
ufuna ukuthi ethe fika nje emculweni enonyaka noma eno2 years esemculweni ufuna sengathi angahleza trenda yena usuku nosuku, uyabo, noma igama lakhe lihlezi libatshazwa usuku nosuku, uyabo. Kanti usazokushaya ingoma enkulu mfethu, usazokushaya ingoma enkulu abantu beyizibe nje, uyabo, beyizibe nje abantu. Uphinde ushaya ingoma beyizibe nje abantu, uphinde ushaya ingoma beyizibe. Kuthi la ungasanake khona kanti sekuyisikhathi sakho mfethu, ushaya ingoma abantu beyithande ishaya amamiliyoni after 12 days, ubizwa ama-interview ngapha nangapha, uyabo. Uyayizwa lona. So manje abaculi abafuni ukulinda, abafuni ukulinda ngingafuna ngakuphulula mngane yakuthi ngingaze ngikhohlele. Uyazi ukuthi inkinga enye-ke ekhona ngiyayizwa loyishoyo, kungenzeka mhlawumbe kube khona abocabanga kanjalo kodwa mancane amathuba. Isizathu salokho mfethu, laba abantu abacula isikhathi esiningi abasebenzi, ithemba labo lisuke likule nto abayenzayo ekuthenini yonke into engashintshi iy'mpilo zabo. Uma ngabe kuqhamuka umuntu khona nansi ukuze le nto ifisayo ibe yiyona, ngicabanga ukuthi sebezowela kuleso silingo loso, ngoba inhloso yakhe uma isuke yenza umuntu usuke kuwukuthi ithalente lami alivelele ligqame ngikwazi ukuphila ngale nto engiyenzayo. Yebo, into efana naloyo, izimo ey'fana nalozo. Hhayi anginakho ukuthi mhlawumbe basuke bengena egaxeni onjalo ngoba nakho befisa ukuthi vele nabo sebethi sengenzeka noma ngabe yini. Angicabanga ukuthi ngaba kanjalo, kodwa nje cabanga ukuthi into okuyiyona yona ebakhona ukuthi njengoba kade mhlawumpe kini bedayisa imbuzi noma inkomo, hamba esitudiyo lezo ngoma lozo, kufanele phela lezi ngoma ozenzile ikwazi ukubuyisa le mali yale mbuzi kuphinde kuthenge enye imbuzi ayigcine ubudayisa inkomo. Manje bese kuqhamuka umuntu othi hhayi ungangena okhosini, ungangena kwimpucuze, ungaya kumbuso wamaciko, ungaya kwigcwalisa, ungaya kwikhuphuka nezakho. Uyabona ukuthi kahle kahle ukufika la sengiyasondela usufika uthola le nkinga-ke laphaya, yabona lento kade ungayizele wena. Hayi ngiyakuzwa mnethu, kodwa nje mnewethu, uyabona ukudliwa yenye indoda. Mina nje bafo bangizazi ukuthi ngensizwa ngomqondile. Ukudliwa ngenye indoda lento bafo angifuna uqama, mina nje ngangihlukumeza impilo yami yonke. Because wena usho kahle, lesa sithombe singalokhu sibuya, wena usho kahle, singalokhu sibuya ukuthi lensizwa ibijuluka, ngibhekele ijuluka. Usho kahle uthi wena ukudliwa yenye indoda. Mina umuntu engakhuluma leyo nto abantu bako bamafinyela bangafica ehlangane nobuchophe egcwele udoka meka sodomeni. Awu ngabe ngisuka ngaphi nje, ngabe ngisuka ngaphi Wesimanje amafinyela bangafica egcwele udoka bafe ehlangane nengane ndawonye. Uyazi ngixoxa nenye impisi ngithi mina yazi inhlamvu ingangena zibe ntathu embotsheni eyodwa ngabona ingakaze ayibone. Hey uyazi ngicabene yilonda impela kuba ngithi mina uma ubanjwa umuntu efuna ukwenza into ekanjena ngempela ukwenza nje uthi hey angayidli ibandi impela iteqa ngoba ngabe sengifile mina ngavele ngiyibulala. Uthi angayidli ibandi impela, angayithola ibanda qa. Ngithi mina uyabona bafethu lento inzima kakhulu le, ngoba uyabona uqala nje ufuna ukuyenza ingabe singiphazamisile vele emoyeni. Uqala nje ulwa uthi ufuna ukwenza lento uyabona nje mina ngane wethu ngizokutshela nje Katlasa, uyazi mawukhuluma indaba zodumo ngoba ngifuna ukuyikhuluma le, mawukhuluma indaba zodumo ukuthi abantu bakhupha udumo, abantu bakhupha into eyifikela yona ngesikhathi sayo, futhi le nto leya ihamba nesiphiwo. Uyazi mina ngoba kudala ngila indimi kaMaskandi, kudala ngisho ngabuza nguphi umculo kaMaskandi noma ngabe imuphi uzokutshela ngobakhe. Uyabona uqala ngqa ukuperforma kaduma kahle endaweni yaseMzimhlophe Hall, kwakwesikhumbuzo sensizwa engangisenzele insizwa yale eMsinga.
eyaziwa ulokhuzana eyaziwa kwelinye iqembu lapha ingengoma ethi umashonisa. Abantu abaningi bayamazi uSimonyo umvokandlovu. So wayiqala nxa ukufika uDuma kahle lapha wangifonela mfowethu wangicela leya ndoda icela ukuzophefoma emcimbini uyezwa. Ngangingamazi uDuma kahle ngoba ekhiphe i-album yakhe naye ethe phecelezi ngaso sikhathi leso ngoba wayesakhiphe naye zakhe ezazithi fihla voice ephakamisa usound kakhulu zehlisa isiginci phakama uyabona lezi iy'thwenyana lezi iy'thuthu lezi uthola ukuthi noma uyigaga kodwa bifihla ubugagu bakho. Afika le nsizwa lena encane ifaka isikhindi lapha icela ukuzophefoma. Wakhulunyelwa isimakana sikaShafuza wathi Mchunu ayifake le nsizwa. Le nsizwa ngeke ngeze bekhuluma ngayo umroza Fakuthe ukuthi ziyamfishalisha kwenye ingoma. Ngamfaka uDuma kahle stage waphefoma lapho kuleyo mcimbi ngoba womkhulu ngoba kwakusikhumbuzo somuntu owayenegama emculweni uSimonyo kaNdlovu lo president. Kwaba mnandi kwaba njeyana yangena le nsizwa uyacula sajabula ngendlela eyisimanga sizibuyela ixuba loya muntu loya. uDuma kahle wakhona emcimbini engangenza kusukela lapho bakhona imicimbi ebekhona koJiphi kuphi nakuphi la sizokhona imicimbi ebekhona kuze kube uDuma kahle namhlanje lo nimaziyo. Kuthe kusenjalo ngaphambi kwalokho kwaba khona umcimbi owaba khona lapha eJiphi Park mhlawumbe abantu abaningi bawukhumbula kaSimonyo owayelothi i-album yakhe enganguhlela lapha eJiphi Park. So lo mcimbi leyo nganguhlela lapha yana eJiphi Park ngoba uSimonyo bengisebenza naye ekhampanini ethu i-RTT ube ngasona umculi kuphela bephinde sebenze besisebenza sonke RTT. So ukusebenza kwami naye izinto eziningi besizenza ngokubambisana ngoba besifaka imali senze leyo siqashe usound siqashe istage senze ukuthi ngokuhlanganyela ngoba besisebenza sonke. Umculi nami ngu-MC but abantu bengasazi it was a private life yethu besisebenza ukuthi siphila kanjani. So besisebenza sonke RTT nalomjida. Wafika lapha uMthandeni Cukamelisha khuluma ngento abayizwayo izwa nombani futhi wazi ukuthi ubani okhulumayo. Wayesaphethwe enye insizwa lapho sengikhohliwe igama lakhe Thubane efaka amakipisi eyimphethe ngalosikhathi eyimanager yakhe noma kokuyona eyiseduze kwakhe kakhulu mhlawumbe nokuletha ama-CDs nokusifakela ipressure nokusifonela ukuthi guys ngiyacela anifakeni le ndoda lemcimbi loyo. Uyazi ukuthi uMthandeni mayifika kulo mcimbi ngesimo sokuthi wafika late futhi ngangamazi wayengadumile qala ukucula yonke leyo nto leyo angizange ngimfake stage mina ngafaka abaculi ababekhona ngaleso sikhathi ngoba iwe umculi ofike late futhi engane ngize ngimnake ngoba wayefika vele mhlawumbe umculi into ekuyenzeka emcimbini kaMaskanda ngokucacise lokho makufika umculi isikeke kakhulukazi kuMaskanda Music Promotions noma ama-city launch ama-artist kunabaculi laba badala othola ukuthi mhlambe example nje kufike nje ubaba hayi umfowethu anginawo baba ongaka mina umfowethu umfo kaMgube. So mayifika umGube emcimbini ulindele wena Cikethi sincane ukuthi uzothi bangifika lapho umculo ngicela ukungifaka estage mfowethu ngiyaphuthuma uyabo. Futhi nami njengoba ngenzela umcimbi wami noma ukulotsha i-album yomculi osemncane uzomseka u-Ali uzongena kuqala ngomfaka estage mayifika. I-reason yami ukuthi ngimfake ngokusheshsha u-Ali umuntu omkhulu imicimbi wami uzowenza ube nesiqi uzobhalwa ema-social networks uvele endaweni zokuxhumana kwasepostini njengoba kukhona u-Ali wakaMgube kwi-post noma usomnandi uthokozani la kuba nakho lokho uyabona. So Mthandeni ngimfaka ngestage mina walokho efika umfowethu ezomcelela umfowethu umfake lo ndoda phela ngithi lo muntu usana kufika baningi abaculi abala. Okay kwadlula lokho umcimbi wadlula Mthandeni kahle nalo mcimbi kwaqhuma ibhamu kwamosheka wonke into yaseJiphi. Kwase kuba khona umcimbi owahlela uNhlekelele wakwaQwabe eGeorge Gogh awostela fonela le yansizwa leya lokhu ngishushubeza ngomthandeni hayi ngathi akafike la khona umcimbi kanje nje lapho khona imicimbi impela umcimbi khona userious ngoba umuntu ukhuluma kuKhozi FM okwazi ukuyipromothela yena self emsakazweni uKhozi FM umcimbi wakhe. Uma ifika uMthandeni wafika performer yansizwa yaperforma kamnandi ngendlela esimanga isagqoke ikhini ngaleso sikhathi
negqoko. Yafika performance insizwa yathandwa abantu iswenke ngamakhaveli kumele ikhaveli ibeke phansi ibeke isoseni emhlophe phansi lensizwa le. Ubuciko lengoma yakhe ithi ngiyakushela ntombi awunginaki ntombi ubalekela ungibalekisela ngithela ngodaka njalo njalo lo album leyo. So lensizwa yathi mayiperforma lapho kusuka lapha ngipendanga ngamlibala umuntu othiwa igcome lisho. Ngifuna ukucacisa ukuthi unabaculi thina esazi kahle ukuthi umculo kaMaskandi uma ngabe ligagu uzophumelela futhi kuyazenzakalela. Umntwana ngeke ngithi owakangamenzela ukuthi ngamthatha ngamusa kuphi